Ya singomafa sithe masibamba imeeting sahlala phansi sathi ake sibuke njengoba siwugoqa lonyaka ka2025 sathi ake sibuke nje abantu abatrende kakhulu kuwo lonyaka ka2025 kuleli zwe lakithi eSouth Africa. Sithe masibheka ke sabathola abantu abatrende kakhulu njengoba ubabona lapha ya nayo into ithi here are the top trending people in South Africa for 2025. Ake sibabuke ke ya sababuka ke somafa sabathola ukuthi uTyler siyamkhumbula ukuthi uTyler umculi, the most awarded African artist, yabona, known for noyifunda lapha blending traditional African rhythms with kanjalo. Walandela lapha uTrevor Noah. Siyamazi uTrevor Noah ke the richest South African celebrity. Uzoyifunda nawe uqhubeke njengoba uyibona, ngeke ngikufunde konke izingane zakwethu. Ibhaliwe lapha nawe uzofunda lapha ufunde. Ufunde lapha ngoTrevor Noah. I-comedian le kuthiwa uTrevor Noah. Sidlule siye lapha unumber 3 wethu sine actor lapha uConnie Ferguson. Siyamkhumbula uConnie Ferguson. Owaye actor nako Generation. Uhleli lapha kunumber 3. Siye lapha ku-hip hop artist ehleli lapha kunumber 4. Esiyaziyo ukuthi successful ngendlela eyisimanga. uCasper Nyovest, entrepreneur with a net worth of, yabo, uzoyifunda nje mfowethu. Uzoyifunda. Number 5, Natasha Thahane. Siyomkhumbula kuNatasha wayifunwa inkunzi Malanga, inkunzi lapha yamthandeni uFamanqele, uNatasha Thahane. Owaye-actor lapha ukwa-actor lapha ku-Skeem Saam, a popular Instagram influencer. Uyambona lapha actor siyamazi kakhulu uNatasha Thahane. Intombi enhle intombi le. Siyabona lapha bona ngimatheba ehleli lapha number 6. A prominent, uzoyifunda kuqhubeke mfowethu, mina angifundile ingane zakwethu, uyabona. Okay, bona ngimatheba siyambona ke lapha uhleli ku number 6. Number 7, uSomizi. uSomizi utrendile kulonyaka uSomizi mfokamhlongo. Mfokamhlongo. Uzofunda ngoSomizi lapha kuyangithusa ke ukubona noMT. MT, the only South African rapper on Google 2025 most searched list. Usesho kakhulu. Ngabe yini biyenza sesho kanje lapha ku Google? Umfoka MT. Uhleli lapha ku number 8. Uzobona uzofunda lapha akehlule. Nalo igama lomculi kaMaskandi livela bo. Ubani manje lo? Ukhuzani Mfampungosi lo. Maskandi artist. Owine i-best Maskandi album of the year lapha kumaSama Summer 29. Ukhuzani Mfampungosi naye ukhona kubantu abatrendile, top 10 abantu abatrende kakhulu eMzantsi Africa. Bese sivala ke lapha ngo-number 10 uSjava, a popular singer and songwriter. Yabona ke sivala la zingane zakwethu bese sizipha isikhathi sewomafa sithi ake session nje abantu abatrende kakhulu kulonyaka ka2025 njengoba siwugoqa nje. Asibonge.